Masuka phansi enquthe enondweni. Umfoka bani nobalo? Oh, uNduduzo kaShabanga enquthe esigudini sasenondweni. Hayi mina ngumlungisi wakwaNdlovu khona enquthe esigudini sasenondweni. Oh, nize ngani niyacula amadoda? Hayi khona njalo. Abesiza ukuthi niphethene abantu bazonijaja bazothi yebo noma cha. Akonijaje lapho nithi yebo noma cha. Ayikhali. Yebo. Emculweni ibizwa ba? uNduduzo nomlungisi. Ukhona umsebenzi enawo. Hayi ubungakabikho. Ngathini mhlawumbe umuntu ongaba noxhaso onibukelayo njengamanje? Kubantu abasibukelayo besingacela ukuthi ongakhona ukuphamisa isandla asincede ukuthi mhlawumbe sithole ngamali ezongomanyana ey3 ne-album okungaba ukusithini othola ukuthi asiphamisele isandla. Khona ufuna uku-add mfethu yikho lokho. Hayi. Khona kunjalo nje ukuthi zathe sicela kakhulu ukuthi abantu ngathi bengasixhasa ukufinyelela kubo le video. Abanijaje-ke yebo noma cha. Bayeke noma bafuna amatoho. Hayi abasijaje. Alright, thank you. Yeah.